Umphathi wohlelo umntwana waseyibindini, ngithokoza kakhulu Mageba ukuthi lokhu sibambene sibambisene ngohlelo lwanamhlanje. Ngibingelele indlunkulu, ngibingelele indlunkulu engubaba bami nomkhulu bami nabesilo, ngibingelele abantwana abangabafowethu, ngibingelele futhi abantwana abangodadewethu abakhona phakathi kwethu. Mina besilo ngibingelele abantwana abango-anti bami, ngiphakamise futhi nina besilo amakhosi aseNdlunkulu akhona phakathi kwethu. Ngibingelele okukhulu ukuzithoba uMeya waseZululand Shenge Zokalisa. Ngibingelele uMphemba iMeya yaseKing Cetshwayo esibambisene nayo ngokuhlela izinto ngoba nazi nje laphaya eKing Cetshwayo ukuthi idlinza isilo sasosuthu la silele khona. Ngibingelele umnumzane umhlonishwa Bhungane, ngibingelele nomhlobo wakho ohamba naye. Ngingashiyi ukubaluleka ukuphakamisa undlunkulu wami engihamba naye futhi okhona lapha. Ngingakhohlwa zinduna esibambisene nazo ngokuhlukana kwezigodi. Ngibingelele amabutho akhona phakathi kwethu, ngibingelele omama besiphithiphithi. Abakade bephila nendlovukazi engizalayo, ngiyathokoza. Ngibingelele izintombi izimbali zikaZulu ukuthi ngiphakamise namhlanje kwesihlangene ngaye uMiss South Africa engicabanga ukuthi umcimbi wokumphakamisa lo namhlanje. Mama Mswane, siyathokoza kakhulu usenza sizigqaje siyisizwe ukuthi kanti nathi siyakwazi ukukhiqiza okungaka. Mina besilo nginimukele nonke nje namhlanje esigodlweni lapha kwaKhangela okuyisekhaya lapho ngikhulele khona. Kuyintokozo enkulu ukuthi ngoba nilapha nje kwaKhangela Mankengane ngomcimbi omkhulu kangaka unginikeza ithemba nomfutho ukuthi isizwe sibumbene ngokuhlangana ngoba nazi igodlo ukuthi amathempeli enu la khona nazi ukuthi manilapha nikuNkulunkulu wenu wasemhlabeni. Nina beNdlovu ngicela ukuthi anginawo amazwi amaningi. Indlela engithokoze ngayo, ngiyazi ukuthi kuningi enikubheke eNdlunkulu kulezi insuku, kodwa imikhuleko yenu njengobuningi benu nje ngoba nilapha iyabonakala ukuthi niyayazi ingwenyama yenu, niyasazi isilo senu, anididekile. Ngabe anibaningi kanjena ukube benididekile. Ngithokoza kakhulu kwizimeya ezikhona ezithe zaphakamisa lo msebenzi omhle kangaka. Ngithi uma ngiqalaza ngibuka, awu, kuhlobile konke, kuyakhanya. Ngakho-ke amagama nje, amazwi entokozo namazwi okuthi nginibonge kakhulu ukuthi sihlangane kanjena sizohalelisela uMiss South Africa esibambisene kanye nani ukuthi siyazigqaja ngaye. Ukwazile ukuthi ekhona nje ephinde emazweni omhlaba ayoqhudelana nabanye kulokhu akwenzayo okunzima. Inkosi ngathi ingakubusisa kakhulu. Ngokwesilungu ngingasho ngithi you make us proud. Nami sengingazi ngenza kanjani mangingathola indlela yokuthi konke nami la ngihamba khona ey'ndaweni, noma ngabe ngiyama emazweni angaphandle, ngihambe kanye nawe. Engangishayi umkhulu wami. Nina bendlubu, ngiyathokoza. Into enhle iyanconywa, futhi ungumbasada, uyinxusa lethu lesizwe, uyinxusa le-South Africa. Lokho kuyinto enkulu kithi ukuthi nathi esifundeni sakithi endaweni yakwaSokhulu kukwazeke ukuthi uNkulunkulu asibusise ngesikhathi sami. Yilawo nje amazwi okubonga, sizwe sikaZulu, engizobuyela futhi ukukhuza ukubulawa kwey'nduna. Kubuhlungu ukubulawa kwamakhosi, akwemukelekile enhliziyweni yami. Lokho sizokulandela silwe nakho ngoba akwemukelekile, nina besilo. Ngiphinde ngiphakamise, sengivala, ukugcina lokhu kuthiwa i-gender based violence, ukuhlukunyezwa komama ney'ngane. Isilo esingizalayo sahlezi sikukhuza lokhu ukuthi umuntu wesifazane sasimvikela thina kwaZulu, besingambeki izandla, kodwa uthi uma uqalaza ubheka emaceleni nakomabonakude zonke iy'nsuku uyasibona isihluku sokuhlukunyezwa komama ney'ngane. Laba ekumele ukuthi sibavikele thina, nalokho ngiyakukhuza, ngiphinde ngikhuze bakwethu ukuthi siyigcine imithetho, imithetho ye-Covid. Lesi simo salesi sifo sixakile, sixake ngisho abantu abangodokotela okuyibona esibheka ukuthi noma siye emtholampilo bazosiza, nabo sibaxakile lesi sifo. Mincane kakhulu imindeni engakaze ithinteke ilolu bhubhane. Ngakho-ke ngiyacela bakwethu ukuthi siqhubeke sikhuleke kakhulu, sibambisane noNkulunkulu ukuze kukwazeke ukuthi sithole izibusiso, sithole ukuvikeleka. Ngakho-ke ngawo lawo mazwi ngithi namhlanje jabulani, sixoxe, sihlangane. Kuyangithokozisa ukubona ubuhle obungaka nina beSilo. Ngiyathokoza kakhulu, inkosi inibusise.